Let's get indaba zo1KZNTV ifundalo Samukele sokanqulunga ngikubingelele embukeli nazike ihamba phambili usuku namhlanje. Abe Ifp bethulwe phambi kwesilo kushiyana kokwenza kwelokuchibiyela emgungundlovu kanti weANC usenkantolo ngelokubulala. Sethuleke phambi kwesilo uMisuzulu kaZolithini Isigungu Esiphezulu seIFP esihola ngumengameli waleli qembu vele Nkosi Enhlabisa esizomela ke leli qembu njengoba kubheke ukhetheni lukazwe lonke ngonyaka uzayo kuzokhumuleka ukuthi leli qembu lisanda kumemezela amalungu alamasha ukubala phakathi ke umntwana uNtuthuko yezwe Buthelezi oyindodana womsunguli waleli qembu. Lokhu kwenzeke kumhlangano iIFP ebenawo nembube abekuhloswe ngawo ukuqinisa ubudlelwano phakathi ke kweqembu kanye nendlunkulu. Unomthebe wesizwe Isilo Misuzulu kaZolithini owamukele ngezandla ezifudumela amalungu Esigungu Esiphezulu seqembu leNkatha Freedom Party lapho ke bezokwethulelwa khona imbube njengoba kekiwe ukhethweni lukazwelonke ngonyaka uzayo. Imbube ibonge ubuholi baleli qembu ngokuqhubeka nokunamathela endlunkulu njengoba kwakwenza umntwana kwaphinda ngene ongumsunguli waleli qembu. Mina Isilo ngithokoza kakhulu sithe Masihlala nomongameli weqembu wangiqinisekisa ukuthi lokhu okwaphakanyiswe umntwana ukuthi Zulu ngokosiko lwethu njengendoda yeqiniso wathi nansi Nkosi akushintshe lutho. Ongangezwe lakhe ube esenika iIFP ithemba lokuthi nakanjani izolunqoba ukhetho kwisifundazwe kwaZulu-Natal isishamthetho sibuyele ondini. Ngicela ukubonga kakhulu eqenjini lonke lenkatha yenkululeko umongameli Labisa isipho esikhulu kangaka kuyaqala ukwenzeka abahleli befika kodwa lokhu kwanamhlanje kwehlukile ukuphoza mina bendlovu ngithokoza kakhulu ngizoluphulelela futhi angikungabazi ukuthi ngizosithatha isifundo. Kanti komengameli weIFP uvele Nkosi Enhlabisa obehola Isigungu Esiphezulu seIFP uthi ke njengoba bebezozethula endlunkulu kungoba baqonda kahle ukubaluleka kwesihlalo kanjalo nokusebenzisana nendlunkulu. Siyazi Isilo ukuthi ongangeni ngesango uyafohla esehambile umntwana phakathi kwethu sikubone kufanele Isilo esikhulu ukuba sizozethula kuwe hlanga lomhlabathi ukuze Isilo esikhulu siqonde ukuthi abaholi abashiwe umntwana okwaphinda ngene bangobani. Ezindabeni ze1KZNTV kube komqondisi imiyeni ngesondini. Wonke ke amaqembu angenela ukhetho lokuchibiyela kuWard 41 embali 14 emgungundlovu anethemba lokuthi ke azolunqoba lolu khetho ke luza ngemuva kokudutshulwa kubulawa beyikhansela leqembu leANC uMabhungu Mkhize. Umkhize ke wadutshulwa emini ephuma emhlanganweni nomkhandle umsunduzi umbango ke kulolu khetho uphakathi kwamaqembu amathathu uKhongolose iNkatha kanye neEFF. Ibhekwe ngabomvu imphumela yokhetho lokuchibiyela kuWard 41 embali 14 emgungundlovu kwazise emathathu amaqembu ezepolitiki angenele lolu khetho okuyiANC, IFP kanye neEFF. Ngaphambilini le wadi beyiphethwe iqembu leANC selokhu kwathi inhlo kanti ngeshwa kuzodutshula kubulawe owabe elikhansela uMabhungu Mkhize njengoba sekuvotelwa ikhansela elisha. Amaqembu ezepolitiki abematasa kule ndawo eshaya isipikili sokugcina kubavoti kanti wonke aveza ukuthi ayazethemba ukudla umhlanganiso. Ngicabanga ukuthi abantu balaka Ward 41 babukeka beresponda kahle kakhulu kuANC nokuthi ukhansela wethu odlulile ngokukhulu ubuhlungu benzekile. Sibone ngazuthi abantu bakuthakasele kakhulu nomsebenzi kade sewenzile bathi bebukeka bethi asiqhubeke nomsebenzi omuhle kade sewenzile uGcwaba. Akekho ngazi phela ukuthi wonke umuntu uma ungena nje kunoma yipi competition noma ungena kumgijimo noma ngabe ungena kuphi
wonke umuntu usuke eyimisela ukuthi ufuna ukuphumelela. So sonke ke njoba sila singenelelo lokhetho lwala ka Ward 41 silingenele ngoba sinethemba lokuthi nathi abantu bazovotela iqembu le-IFP. Esinethemba kakhulu ke lokuthi abantu bazovotela i-IFP ngeyinkinga abantu bala eMsunduzi ababhekene nazo nala kule ndawo ikakhulukazi la ka 41. Siyabona ke njengamanje ukuthi umasipala uyawubona nje usuyakhankasa manje balungisa imigwaqo balungisa eduze kwamahholo nezikole kodwa abantu sikholwa ukuthi bayazi futhi siyathemba ukuthi namanje abantu kuzofanele banikeze iqembu le-IFP ithuba lokuthi le wadi engakazi IFP yayiphatha nakule ndawo nje IFP engakazi kodwa isupport esiyitholayo sinethemba elikhulu lokuthi liyoshonela namhlanje impela sithi yobanjwa kusithele nawo. Sine confident ukuthi le wadi sizoyithatha based on ukuthi kade senze door to door sikhuluma nabantu. I-response yabantu was very positive, so we are very much confident that we are going to take this one. If voter turnout it's coming ngoba we are trying by all means ukuthi sihambe sincenga abantu ukuthi abaphume bezovote, and so far ngendlela esibona ngakhona basangena impela baningi abantu abangenayo. It's just that ukuthi sizothola ama stats manje ukuthi how far are we njengoba sisakhona njengamanje. uXulu uthi bajabule ngendlela izakhamizi eziphume ngayo ukuzovota, kanti futhi uthi ukuqophisana kwamaqembu ezepolitiki kusho ukukhululeka kwentando yeningi. It's good for democracy nokuthi enye into even behavior. I'm sure nani yayibona ukuthi kune tolerant against each other akekho umuntu olwa nomunye. I think slowly democracy yethu ibuke engathi iyakhula njalo. Lolu khetho lwenzeka nje elakuleli libuya kwimpela sonto yokubhalisela ukuvota kokhetho lukazwelonke oluzoba ngonyaka ozayo. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisembali 14 eMgungundlovu. Kuqalile ke namuhla enkantolo enkulu eThekwini ukulalelwa kwesicelo sebhayili soyayikhanselele ANC uMzimoni Ngiba kanye nabathatha solwa nabo ngesisolo kwezokubulala uSiyabonga Mkhize wayezoba ke ikhanselele ANC eThekwini kuward 101 ngonyaka u2021. uNgiba ke nasolwa nabo baboshwa ngonyaka odlule, kanti ke okwesibili bazama ukufaka isicelo sokudedelwa ngebhayili kodwa ke sokuqala sachithwa. Kwenzekile namhlanje enkantolo kube khona la abameli babasola bebekade bezophendula mayelana namaphuzu ayekade evele ngesikhathi inkantolo igcinile njengoba umbuso wawade uveza ukuthi kunamaphuzu aveza ukuthi ofakazi sebeyesaba ukuzofakaza begibele ebhokisini ngenxa yokuthi uNgiba uyabasabisa. Okunye kwavela ukuthi uNgiba usenasi isandla ekutheni ka Ward 101 njengoba kuzoyiwa kukhetho lokuchibiyela ukhona batshelayo ukuthi kuzomela kufakwe bane njengoba kwaze kwavela negama lalowo muntu owayekade egaqele naye ukuba ukhansela kuyona le ndawo. Kuzokhumuleka ukuthi uNgiba nabanye abane baboshwa ngonyaka odlule besola ngamacala okubulala amabili, elinye lalo elokubulala weyizoba ikhansela le-ANC uSiyabonga Mkhize ngesikhathi bekhankasela ukhetho lango-2021. Ngaphambilini basifaka isicelo sebhayili sachithwa kwaze kwabekwa nosuku lokuthi icala selizoqala ukuqula njengoba linde ukuthi liqulwe ngonyaka ozayo ngo-April. Emva kwalapho kube sekuvela isicelo sakabusha esifake uNgiba nabasola abathathu njengoba bethi banamaphuzu amasha okubufakazi bokuthi ezinye zezinto ezishoyo bona bayayichitha bathi abathinteki kuzona. Kanti ngolwesihlanu ila kube sekulindeleke khona ukuthi abameli babasolwa beze bezondlalela ukuthi maphi lobo bufakazi obusha abathi beza nabo ukuze amakhasimende abo ezokwazi ukuthi athole ibhayili. Icala laNgiba laselokade liqhubeka nokuqula enkantolo enkulu yakhona eThekwini, kodwa kuthe esefaka isicelo sebhayili sakamuva kwavela ukuthi ujaji uthi akaphindele enkantolo kaMarch okuyiyona le eyamnqabela njengoba kuyimanje isicelo sebhayili sesibili siqhubekela khona. Kodwa Sibisi wezindaba ze1KZNTV kuChannel 261 ngesenkantolo enkulu eThekwini. Asike sisishelele ey'tolo siba siqhubeke nazo indaba zethu. Asikamukele mbukeli ubukela indaba ze1KZNTV nazo kuyizona ehamba phambili. Abe-IFP bethulwe phambi kwesilo kushiyana kokwenza kwelokuchibiyela eMgungundlovu kanti we-ANC usenkantolo ngelokubulala.
Ungqongqoshe wezempilo uNomagugu Simelane uthi-ke kumele abantu bawusebenzise umhlabathi ukuze-ke baxoshe ikati eziko lokhu-ke ukusho emcimbini obubanjelwe esikhundleni zemidlalo emafusini eDannhauser ngaphansi komasipala wesifunda amajuba. Lo mcimbi-ke ubuwenziwe ngenhloso yokufundisa nokugqugquzela umphakathi ngokutshala babeke nezingadi bengathengi konke esitolo njengoba-ke namanani okudla esitolo esembeqolo. Ungqongqoshe wezempilo uNomagugu Simelane uhambela isifunda amajuba ngaphansi kohlelo lokugqugquzela umphakathi ukuba uqhubeke nokutshala. Lethu namhlanje bekuhlelo lokuzolontsha i-planting season e-district kuphinde silontshe festive season plan yaka transport ukuze sikwazi ukubona ukuthi u-transport ready kangakanani for i-festive season yethu. Now i-planting season ke yalonjwa ye-province month ago, so bekufuna ke emva kwalokho nathi njengongqongqoshe as-champion MECs size kuma-districts ethu sizolontsha, so yilokho ke besikuzele namhlanje. Uphinde waveza ukuthi abantu kumele bewusebenzise umhlabathi njengoba kuyigolide lethu eNingizimu Afrika. Into esibonayo kwi-province yaKwaZulu Natal ukuthi abantu bakithi kufuna baqale bak-appreciate futhi bakujabulela ukuthi igolide lethu thina njenge-province umhlabathi noma umhlaba, so kufuna siwusebenzise. Yebo, i-one home one garden iyasiza ukuthi imindeni ingalali ingadlile, kodwa ine-potential yokukhula kube yi-business ikhule imphaka ama-communities ethu akwazi ukuthi agcine a-trade with themselves. So yilokho kahle hle sifuna encourage emphakathini ukuthi abantu bakithi abayithathe njenge-business indaba yokulima, kodwa kwezinye indawo ngeke uqale ngalokho, kufuna uqale ngokuthi one home one garden ikwazi ukuthi iphilise abantu balale bedlile. Thina njengomnyango wezempilo siya-encourage kakhulu lokho ngoba kwenza ukuthi abantu ezinye izifo zilapheke noma zingabangeni because basuke bekwazile ukudla. Kanti omunye wabatshali unxusa ukuba ungqongqoshe wezolimo ebalekelele ngezinsiza kusebenza. Thikena siyacela kuhulumende ulona uMC uMr uSuphazoma ukuthi akafike phela azobona umsebenzi wethu esiwenzayo ngapha asizokwazi ukuthi sithole uxhaso ngoba sidinga iharvest, into enkulu kakhulu nje la esihluphayo umshini wokuvuna isoya ngoba lento uma yome namhlanje kusasa ifuna ukuvuna ngoba iyaqala ibe siyachitheka. Yiyo ke ingqinamba awukwazi ukuyitshala ungenayo into yokuvuna. Khona manje imeya yomasipala eDannhauser ibe isiveza ukuthi lokhu kuzowusiza kakhulu umphakathi ukuze uxoshe ikati eziko. Ngiyacabanga ukuthi abantu bazosizakala kakhulukazi njengoba uhulumeni ekhuthaza abantu ukuthi ababuyele enhlabathini, abantu bakhona ukuthi balime batshale ukuze bakhona ukuthi babe nemali noma bakhona ukuthi bayiphilise. So ngiyacabanga ukuthi abantu abaningi bazosizakala. Sibuya kwanye insimu ke lapha eplazini njengamanje sibonile abalimi batshayile usoya, batshalile ubhontshisi, batshalile umbila. So uyabona nje ukuthi nasebevuna ikati bazolixosha eziko. So kubalekile ke nentsha ukuthi ikiyeke ukuthi inhlabathi into yokungcola. So inhlabathi kahle kahle into la fanele senze khona imali sizokwazi ukuthi sikhona ukuphila. Thobe kadladla izindabeni ze1KZNTV ngiseDannhauser. Lo-ke oyilisekela lomholi wekhokasi yeqembu le-DA eThekwini uMzamo Bhili uthi-ke bafuna izipendulo ngodaba lokuthengwa kwemishini emithathu yokuhlanza kwemigwaqo yaleli dolobha, kepha-ke ingakazi isebenza kusukela yathengwa ngonyaka u-2016. uBhili-ke usho kanje ekhuluma neziko lezindaba ngesikhathi-ke ehambela indawo lapho kugcinwe khona le mishini okuvela ukuthi-ke yadla-ke imali ecela ku-3 million amarandi. Ikhokasi yeqembu le-DA ngaphansi kamasipala eTheku igasele lapho kugcinwe khona imishini esisuse umsindo yokushanela umgwaqo okubikwa ukuthi kayikaze isebenze selokhu yathengwa ngonyaka u-2016. Thola imibiko kubantu abangaphakathi kamasipala bethi kuthina asike singenelele ngenxa ukuthi le moto zathengwa kodwa zisebenzi. Zathengwa ngo-2016 zihleli ziyabola, zidliwa amagundane, azisebenzi ngenxa ukuthi kusolakala ukuthi kwathengwa imoto ezingakulungela ukuthi zisebenze emgaqweni yaseThekwini ngenxa yezimo zayo. So ke sifuna ukuzibona thina lezi imoto lezi ngoba sithole lembiko kuze nathi sigculise sizwe nakubaphathi bamasipala ukuthi ikuphi abakwenzayo noma mhlambe yini enza ukuthi lezi imoto ezathengwa abantu baseThekwini zingasebenzi. Ngesikhathi leli thimba ligasele kule ndawo kube umzukuzuku ukungena njengoba bese lingavunyelwa nokuvele ukuthi ke umyalezo
Uqhamuka kumasipala kuphinde kwavela ukuthi le mshini isisusiwe lapho ibigcine khona yathukuswa. Ubikwa nokuthi okwenza lezi moto zingasebenzi ubuncane bazo nokwenza kube nzima ukuyisebenzisa ukushanela izitaladi zeTheku. iTheku lingcole ngendlela eyisimanga. Mohamba ko West Street uhamba eMabhishi kuxathukile udoda uqoshwa. So lento isiphatha kambi kakhulu. Mangabe sibona kudlalwa ngemali ngalendlela lena kuthengwa imishini ebizayo ufana ngabe iyalekelela ukuthi igcine idolobha lethu lihlanzekile kodwa shuthi le mshini le ithengelwa nje ukuthi kugangwe ngayo ngoba naku phela fanele abantu banikeza abangani baba amathenda ukuze benze imadlana encanyana. Siyadinga njenge date ukwazi ukuthi ene ziphi imoto indaba zingasebenzi zathengwa nini zithengwa ngamalini zithengwa kubani bantu okubaleka kakhulu indaba zingasebenzi. Lolu daba luvela nje kuzokhumuleka ukuthi loyo wayeyimeya lomasipala usaqiqa inkantolo ngodaba lwenkohlakalo ethinta lona udaba likaDoti kanti umasipala kanye nosihlalo wengqalazinda kulomasipala babeke kanje. Imishini emithathu yokushanela umgwaqo ebizwa ngama ride on vacuum street sweepers yenani lika 2.9 million rand isiyonke yathengwa ngo-2016 futhi kwalandelwa yonke inqubo yamathenda ejwayelekile. Ngo-2019 umasipala weTheku wanquma ukutshala imali engaphezulu kwa-500 million rand isikhathi esingangeminyaka emithathu ukuqhuba uhlelo lokukhuculula imfucuza eThekwini. Ingxenye yalolu hlelo kwakuwukuthenga imishini nezimoto ezintsha zakwa-CSW. Zonke izimoto ezathengwa ziyasebenza kanti nabasebenzi baqeqeshwa ngendlela yokuzisebenzisa lezi moto nemishini. EMPHITHI.1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu eThekwini. Umeya kumasipala iTheku uMxolisi Khawundi uthi-ke banethemba lokuthi-ke abasebenzi babo abasanda kugogoda ngeziqu zobudokotela bazokwazi ukusiza umasipala ngokwezinga lemfundo yabo ngendlela-ke enomphumela omuhle. uKhawundi usho lokhu-ke kwisidlo sasekuseni besibanjelwe eThekwini. Kulesidlo sasekuseni besihlelwe umasipala iTheku kugqama ukuzimisela ngemfundo kwalabasebenzi yize bafika kamasipala benazo iziqu abaqashwa nazo. Today we have convened this business breakfast to recognize and honor yourself and your achievements, your accolades up to this far. At the same time, we want to encourage you to use the knowledge that you have acquired to contribute in making eThekwini a caring and a livable city. Ladies and gentlemen, as a municipality that strives to become a world-class city, we hope that as knowledge generators, you lead this city on new developmental path and solve the perennial challenges of poverty, unemployment and inequality. Umeya uthi-ke bakhathaza njengomasipala unyaka wezinga labantu abasha bangasebenzi ikakhulukazi labo ababhadle emakhaya ekubeni beneziqu. We are particularly concerned about the high level of unemployment among the youth, especially in our city. The recent data released by State South Africa indicates that the rate of unemployment among the youth is 39.9%. If you go to township and rural communities, you'll find young people either who have dropped out of school, matriculated, or graduates languishing at home without doing anything because these young people, they are looking for opportunities and they can't find those opportunities. Some of them, they even became the discouraged job seekers. Evidently, with such a high number of youth that is unoccupied, the country is sitting on a powder keg waiting to explode. uKhawundi uthi ugogodo kwalabasebenzi babo kuzobalekelela ukuqhamuka nesisombululo uma kudingeka izixazululo esisheshayo. Ladies and gentlemen, in this regard, we hope that with your skills, you will be able to identify the root causes of these challenges and develop practical interventions that are based on scientific research. Ladies and gentlemen, on many occasions, I've raised the challenge of low productivity levels in the municipality and poor service delivery outputs. With a workforce of over 25,000, our committees are correct to expect that when they complain, we must respond on time and address their challenges immediately, looking at the staff complement that we have.
but that is not happening. And we are looking forward in the systems that we are putting in place, including the zonal service delivery model that we want to put into motion. That it's important that with your expertise and knowledge, make inputs, how can we enhance such a model to work better for our communities. Kutebogo Sibisi, wezindaba ze1KZNTV, ku-Channel 261, ngiseThekwini. Asiphinde futhi iseyitolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde-ke sikwamukele imbukelo usabukele zona indaba ze1KZNTV nazi-ke bekuyizona ebesihamba phambili. Abe-IFP bethulwe phambi kwesilo kushiyana kokwenza kwelokuchibiyela emgungundlovu kanti we-ANC usenkantolo ngelokubulala. Ake sibheke-ke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-18.32 emaqhathaniswa nedola laseMelika, libo 22.96 emaqhathaniswa opondo waseBritain, libo 20.08 emaqhathaniswa ne-euro lase-Europe, igolide lona $1,991.31 ounce, wolo ngahliziyo wona $82.32 umphongolo. Ake sibheke-ke kwezemidlalo. Wethulo-ke ngokusemthethweni nomqhudelwano amasalga osingatheke iminyaka yonke yilenhlangano yomasipala lomqhudelwano kuhlanganisa imidlalo enhlobonhlobo kulonyaka ke sifunde King Cetshwayo isona ke sizosingatha lemidlalo ngozibandlela. Konke sekumngomumo ukusingathwa kwemidlalo eyaziwa ngamasalga Disc Games ezosingathwa kwisifunda iKing Cetshwayo kusukela mhla ziyisishiyagalombili kuya mhla ziyishumi kuzibandlela. Usihlalo wenhlangano yomasipala isalga uThami Ntuli uthi udumele ngokungabambi iqhaza komnyango wezemidlalo kulesifundazwe ekufakeni isandla ukuze lemidlalo ibe impumelelo. Lemidlalo siyenze njalo nomnyango lo we-Department of Sports, Arts and Culture lesifundazwe kwaZulu-Natal. Njengoba nawo nyaka odlule sasibambisene kahle lapha eMajuba. Kodwa kulo nyaka ikhona imibiko ekhona ukuthi noma beyingxenye ngokusayina. Kodwa ngathi ngokuyimali azikho inhlelo eyikhona ngoba laba abasebenzayo nje la kulolu phiko lezemidlalo kwaSalga bakungikelile ukuthi ngokujwayelekile usosekuqalile manje kunenhlelo ze-procurement. Kodwa kulokhu ngazi ukuthi kuzofanele siyibonele thina njengoSalga sibambisene nomasipala abalike Cetshwayo ukuthi senze njani kwasikhokhela ama-officials sikwazi uku-accommodate ama-officials labazobe officiate ezemidlalo. Kodwa lokho kusengashintsha uma kukhona okungaqala kwenzeke phela okukhombisa ukuthi ngampela umnyango nawo uzokwazi ukusilekelela. Ekhuluma nabezindaba uNtuli ngenkathi kwethulwa lemidlalo ngokusemthethweni uveze ukuthi lemidlalo iyasiza kakhulu ekuvundululeni ikhono kubadlali abasuka emakhaya. Kusemqoka uMajuba ubambe iqhaza nawo kule midlalo le ikakhulukazi lena ngoba iyona etomula ithalente elicashile. Ayikho eminye imidlalo esinayo kwaZulu-Natal ekwazi ukuyotomula ithalente elicashile elilanda phansi lapha abamhlaba yalingana. Ililande phansi lapha koJosini. Ngisho komsinga lemidlalo lena iyona midlalo ekwazi ukufinyelela khona iyokwazi ukuyotomula. Bese sibalethela laba ama-scouters. Bese balethela lesibabele etafuleni ukuthi ke seningabuka ke la nibone ukuthi ningakwazi ukuthi nikhethe abantu abangakwazi ukuyodlala ekwadini ezikhona la. Lemidlalo ihlanganisa izinhlobonhlobo zemidlalo kanti izobe ihanjelwe nayizifundo ezahlukene. Imidlalo izoqhubeka ngaphansi komasipala uMhlathuze kanye nowaseMfolozi. Kanti kulendele ukuthi laba abahlonze ikhono babe ingxenye yale midlalo. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eNgwelezane. Nasike isimo sezulu esingalindeleka.
bukelekezi yagoqo besikuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe ke sophinde sihlangane kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo. Salala. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe ithuliz Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.